Iyangizipha. Eshe. Ilungise. Wo. Wo. Wonke umuntu osendlini ngiyabingelela kakhulu insizwa nina bezulu. Ngibingelela wonke umphakathi okhona osisi bami odadewethu uma eh ngiphinde ngibingelele osesihlalweni nethimba lakhe eh ngezwi lakhe ngiyazithoba kakhulu ngiyabingelela engikuzele la ukuzogijima nje ngenqina lami igama lami nguSibusiso ngokaMkhize sibongo ehe iy'nsizwa ney'ntombi zikubiza ubahube ukukhona umzamo basibona bayifaka amazama la esandle kuwo hhayi ngensizwa ziphelele nje ukuthi wena isikhathi mani ehe ngize lana-ke ngizothanda nje ukuthi ngiphinde ngixwayise bafowethu asibathandeni uNkulunkulu wasilethela labantu wathi abasiphathe kahle nathi asibathandeni bafowethu sibanikeze uthando lokugcina ngci ngoba ngale kwabo ngeke sibe clean usibona sibahle sinjena nje ibona asibanikeni uthando baphinde sifundise ney'ngane zethu ukuthi zikhule zifane nabo zinakekele abantu bazo bese nabo bayazibe abathanda Yiloko nje kuphela abantu bokuthandwa laba. Okunye kobuye ngibona asibathandeni. Sibanikeni uthando. Bawamnika uthando kumbone nje uyadideka. Agcine esekhipha ngisho imali akuphi imali yakho kodwa umnike yona ngayizolo. Avuka kuphi ngakusasa athi ngiyakuphi. Yini into ukuthi umthandile. Ngiyabonga bafowethu uNkulunkulu asigcinele bonke abasendlini. Angishaye ngomugcina nami ngidedele ufakazi. Woza wena mfana. Ulele. Usulele.